ngoba khona bangene kamuva ngizocela ngibeke undodakazi lapha unomkhuleko ngasemuva ukuthi yena uzosifundela I hope unayo imic lapha uzosifundela ngiyacela ukuthi asiphinde ngoba khona bangene kamuva seyifundiwe lencwadi ebese siba nesifundo sethu 1 Corinthians 9 verse 15 to 23. Hallelujah. Kepha mina angisebenzisanga lutho lwalezi zinto. Futhi lokhu angikulobanga ukuba kwenziwe kanjalo kimi. Ngokuba kungaba ngcono kimi ukuba ngife kunokuba umuntu alwenze udumo lwami. Ngokuba noma ngishumayela ivangeli anginaludumo ngalokho. Ngokuba ngimelwe ukwenza njalo. Ngokuba maye kimi uma ngingalishumayeli ivangeli. Ngokuba uma ngikwenza lokho ngokuzithandela kwami nginomvuzo. Kepha uma kungekhona ukuzithandela kwami khona ke kungumsebenzi engiwuphathisiweyo. Pho yini umvuzo wami nawo? Uyilokho ukuba nxa ngishumayela ivangeli ngikwenze ukuba ivangeli lingabizi lutho ukuze ngisebenzise ilungelo lami enginalo evangelini. Ngokuba noma ngikhulekile kubo bonke ngazenza isigqila sabo bonke ukuze ngizuze abaningi. KubaJuda ngokuba njengomJuda ukuze ngizuze abaJuda kwabaphansi komthetho ngoba njengaphansi komthetho noma ngingephansi komthetho mina ukuze ngizuze abaphansi komthetho kwabanganamthetho ngoba njengongenamthetho ngingesiye ongenamthetho kuNkulunkulu kepha ngiphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abangenamthetho kwababuthakathaka ngokuba babuthakathaka ukuze ngizuze ababuthakathaka sengaba yilokhu konke kubo bonke ukuze ngakho konke ngisindise abanye. Ngikwenza konke ngenxa yevangeli ukuze nami ngibe ngumhlanganyeli kulona. Siyabonga baba ngezwi lakho. Hamba nathi Nkosi usasihola ekufundiseni kwakho uKristu Jesu Nkosi sibongile sikhuleka. Amen. Amen. Bazalwane, incwadi esiyifunda namhlanje incwadi esibiza kakhulu ngencwadi esithi incwadi yokuzivikela kaMpostoli Paul evikela ubupostoli bakhe futhi eveza namalungelo ukuthi nginelungelo lokwenza lokhu ngenxa yobupostoli bami. Kodwa indlela azidefenda ngayo la udefend ukuthi nginelungelo lokwenza izinto lezo zinto okumele ngizenze kumina ngiziclaim kumina nginelungelo lokungazenzi. Nginelungelo lokungazenzi ngoba uma ngingazenzi lezo zinto inkosi ithola udumo. Ngakho ke isihloko salencwadi namhlanje sizoyinikeza into ethi ivangeli akumele bazalwane ukushumayela ivangeli kube nama conditions. Akumele ukushunyayelwa kwevangeli kube nama conditions azodala ukuthi nalo okushunyayelwa kuyena ivangeli athi ngizongalithatha leli ivangeli ngoba liza nama conditions. Ivangeli alibe free ngalendlela ukuthi ongena kulo abone ukuthi ngamukele mahala ngoba wangifela mahala kodwa yena ekhokha ngenyama yakhe. Sizoyibona lento ukuthi alibe free. Angabe ubaba uMhlongo ozoba umpostoli kuwe omele uthathe ugcobo lwakhe ukuze ivangeli likaKristu lihlale kuwe. Mase linjalo linembandela malinjalo. Amen. Ngizama ukuveza imbandela. Umpostoli Paul uthi ke engifuna understand eqala iloko ukuthi leli ivangeli engikhuluma ngalo nginelungelo lokushumayela futhi nginelungelo nanokuthi lembandela lama rights okuthiwa angiwaclaim engawaclaim nginelungelo lokuwaclaim ngoba
mina uqobo lwami ngayibona inkosi. Uma uzoba umpostoli bengimele ukuthi kube ubona inkosi kusukela inkosi ibhabhadisa kuze ihambe inkosi kuze kube iyofa kuze kube inkosi iyavuka kuze kube inkosi inyuselwe ezulwini. Uthi mina ngayibona inkosi, ngakho nginelungelo lokuthi ngumpostoli. Kodwa uma ningakholwa ke futhi lokho, phela umpostoli umsebenzi wakhe ukuhambisa ivangeli abese eplanta amabandla. Nini uqobo lweni nilibandla ngoba uNkulunkulu wangisebenzisa ukuthi ngiplante nina. Uma mina ngingesiyo umpostoli okusho ukuthi nananisile ibandla. Uverse 1 no 2 usikhombisa lonto la eveza khona ukuthi why ezibiza ngompostoli, why enelungelo lokuthi ungumpostoli. Uyawabala ke lamalungelo okumele ngabe uyawaclaima uyawenza kusukela kuverse 4 kuze kuyofika kuverse 15. Uyabala ukuthi nazi izinto okumele ngabe ziyenzeka. Eyoqala kufanele ngabe mina ngiyadla ngiyasutha ngoba nina bandla kufanele ngabe niyaqiniseka ukuthi ngiyakhokhelwa every month. Kodwa ngikwenzi lokho. Kuverse 4 usho kanjalo. Aphinde athi nginelungelo lokuthi nami njengabo bonke abanye abapostoli nami ke ngihambe nomama wasekhaya uma siyoshumayela ivangeli, ngihambe naye lapho ngihamba khona. Uma nikhokha indleko zokuhamba kwami njengompostoli kunina, njengomfundisi kunina, naye athole leyo support ngemali engiyithola kunina. Kepha mina ngikwenzi lo, anginaye noBarnabas engihamba naye akahambi nomkakhe. Akukhona ukuthi ngoba singenalo ilungelo lokwenza lokho, sinalo kodwa sikhethe ukuthi singakwenzi. Elinye ilungelo ilona leli lokuthi nginalo ilungelo lokuthi nami ngiqashwe, ngibe ngoqashiwe no income. La ngiqashwa khona njengomfundisi, ngiqashwa emsebenzini wenkosi kwiministry. Kepha ngikhethe ukuthi ngingakwenzi lokho, ngikhethe ukuthi mina ngiziphilele mina ngokuzakhela amatende, hayi ngoba uNkulunkulu ekunqabile lokho. Ngakho ningangiqhathanisi nalabapostoli abathi angisiyo umpostoli ngempela ngoba ukuba benginguye bengizothi ngondleni, ukuba benginguye bengizohamba nonkosikazi wami, ukuba benginguye bengizothi ngiholeleni inyanga zonke. No, akuhambi kanjalo. Zonke lezi zinto engizenzayo ngenzela ukuthi ngingabi umthwalo kunina, ngenzela ukuthi ivangeli litholakale li-free. Umuntu athi angasho ukuthi ngabe ngiyangena ngiyakhonza ebandleni, kepha inkinga kondliwa umfundisi lapha, anginayo leyo mali. Akathi mayengena athi ngiyayikhonza inkosi, akukho okuyingxenye engigqilazayo okuyimali. Uthi okugcina nginelungelo eliphelele ukuthi ngiphile ngevangeli. Ngokushumayela ivangeli nginelungelo lokuthi ngisabalalise ivangeli ngokuthunywa yinina ngezimali zenu. Nginelungelo lokwenza kanjalo. Ubani ongaye empini ngokwamandla akhe? Usho kanjalo kusukela kuverse 4 kuze kuyofika kuverse 14. Uthi nami nginelungelo ukuthi ngabe ngihamba ngemali yenu ukuya empini yokuhambisa ivangeli, kepha ngikwenzi lokho, ngizihambela ngemali yami, ngiyoshumayela ngemali yami, ngiyoziqashela lapho ngizohlala khona ngemali, konke ngiyazenzela. Ngakho musana ukwenza lokhu buse ngathi ingoba ngingayesiye umpostoli. Kodwa ngasekugcineni uba esethi yabona into yonke eyenza ukuthi ngingaclaim lokhu, ngingakwenzi lokhu, ingoba ngifuna ivangeli libe accessible to everyone for free. Ileyo phathi ke bazalwane esohlala kuyo yevangeli. Asibheki into yokuzidefenda kaMpostoli Paul namhlanje, sibheka ukutholakala kwevangeli, umuntu esetshenziswa uNkulunkulu ukwenza umsebenzi wakhe. Uthi uNkulunkulu yena ulindeleni uthina bazalwane. Bewumzalwane uMpostoli Paul njenganathi. Ngicela sibone lezi izihloko ezimbili ke bazalwane. Kusukela kulo verse 15 no 16 kanye no verse 17. Sibona lento yokuthi uma sishumayela bazalwane, indaba yikho ngathi, indaba ingumnikazi wevangeli. Ubaba esifundisa ngesonto elidlulile usinike into ethi uNkulunkulu uqobo lwakhe ungumnini wevangeli. Siyakhumbula bazalwane? Amen. Waphinda wathi ivangeli njengoba kungelakhe livela kuye ivangeli ngoKristu.
Ngakho uma thina sishumayela ivangeli asiveze uNkulunkulu elethe insindiso ngoKristu. Uma uNkulunkulu esewenzile umsebenzi ayingabi ngami lento ukuthi ngishumayele kwaphenduka abantu. Ngoba uma ngenze njalo kusho ukuthi lento ingami ayikho ngoNkulunkulu. Sizobona lokho kuverse 15, 16 no 17. Kuverse 23 sibona lento yokuthi uma kungekho sacrifice ekushumayeleni kwakhe ivangeli, qaphela ungase ungabi nayo inhlanganyelo evangelini. Ngikhuluma ngomuntu osindisiwe. Qaphela ungase ungabi nayo inhlanganyelo evangelini ngoba uma sekufanele usacrifice kuba nzima ukuthi sacrifice. Asibuke ipoint lokuqala lika verse 15, 16 kanye no 17. Uverse 15 oqala usifundisa into yokuthi uma ungumzalwane uzodela into ukuze uhambise ivangeli. Yabona lokho kudela kwakho akube genuine. Ungazenzisi ngoba khona ubaba oshumayelile wathi mawumzalwane uzoshumayela ivangeli kufanele kube nezinto oziforsakayo. Forsake lezo zinto, ukuforsake kwakho kube genuine, ungabe umzalwane ozenzisayo ukwenza kanjalo. Ngiyazi ukuthi ayizwakala izozwakala masiqhubeka. Buka ukuthi uverse 15 uthini? Uthi uverse 15 kepha mina angizange ngisebenzise nakunye kwalezo zinto. Yiziphi lezi zinto? Ilezi ade sizibala ukuthi akazange afune ukuthi akhokhelwe, akazange afune ukuthi wakahambe nonkosikazi wakhe, akazange afune ukuthi aqashwe, akazifunanga zonke lezo zinto. Uthi mina angisebenzisanga nakunye kwalezo zinto futhi angilobi lencwadi ukuze kwenziwe kanjalo kumina. Ngokuba kungcono kimi ukufa kunokuba umuntu akwenze ize ukuzigqaja kwami. Ungayifunda uyidlule nje le kalula sihlobo sami, kepha nayi into eyishoyo. Uthi nginilobela lencwadi ngiyazichaza ukuthi ukungawathathi lamalungelo kwaba yichoice yami. Akekho wangiphoqa. Akukho la ngazibona khona ngazinyeza ngobupostoli bami. Akukho la ngizibheke khona ngazinyeza ngokuba umzalwane osindisiwe. Isizathu sokuthi ngingafuni ukuthi ningiholele isizathu engizikhethele sona mina. Usho kanjalo umpostoli Paul. Abesethi njengoba ngibhala lencwadi angimbhaleli ukuze kube sengathi ngithi yize ngingayiclaimanga lento kumnina yokuthi ningiholele, ngingayiclaimanga lento ningondle nomama umhlongo, ngingayiclaimanga lento yokuthi ngihambise ivangeli ngezimali zenu. Uthi yize ngingakwenzanga lokho angisho ke ngalokho ukuthi kodwa ke ngoba uNkulunkulu kubekile enhlizweni kulungile nje sengizokwamukela. Angazi noma uyayizwa lento sihlobo sami. Uyamazi umuntu ethi hayi angifune imali nje kuwena kodwa ngoba ngiyayibona ukuthi uNkulunkulu uyibekile lento umthwala enhlizweni hayi sengizoyamukela nje. Uyayizwa lento? Kahle into ayishoyo uthi ngiyayifuna imali yakho kodwa nginamahloni okusho ukuthi ngiyayifuna ngongcono ngizoqasha kodwa iqiniso kona ngizoyithatha ngiyayidinga. Uthi umpostoli Paul kepha mina angizange ngizisebenzise angisebenzisanga lawo magunya futhi angilobi lokhu ukuze kwenziwe kanjalo kimi uthi angifuni lutho njengoba nginibhalela lencwadi enazisa ukuthi angizifunanga lezo zinto. Ningabe senithi sesibhalela incwadi useyayifuna leyo nto. Lento ithini bazalwane kuthina? Ithi uma umzalwane ungene evangelini kunezinto ozidelile ngenxa yobukhulu bevangeli. Lezi zinto ozidelile akube uzidele ngokweqiniso. Ungazideli emehlweni abantu kanti ingasemuvu yakho khobo uyozifuna. Kuyisono phambi kaNkulunkulu. Uma lezo zinto uzidelile ngenxa yevangeli zidele ngempela noma sewuwedwa uzidele lezo zinto. Futhi wenzele ivangeli. Why? Ngoba ngesikhathi uzidelile lezi zinto ungasazenzi izwe liyakubuka. Ngesikhathi uzinyonyobela izwe liyakubuka.
ebese lithi ningasitshelani ngabazalwane abangama-hypocrites phambi kwamehlo omphakathi bathi abazifuni lezi zinto bazidela sebeyizidalwa ezintsha behind the scenes benze sikwenzayo. Ukudela kwakho akube kweqiniso ngoba uyavangela ngakho. Uvangela ngokuhlala esinqumeni osithathe ngenxa yevangeli. Uhlambalaza ngokungahlali esinqumeni osithathile ngenxa yevangeli emehlweni ungathi uyayenza lento ngale ngasesithe hayi uphila njengabo. Uthi ke mina ngadela konke ngakho ke uma udele konke dela ngempela udele ngempela ungayithinti lento. Buka kulona leli verse uthi kungcono kimi ukufa kunokuba umuntu akwenze ize ukuzigqaja kwami. Well uthi ngiyabona ngalento eyenzekile yokuthi ngidele ukuthi wonke lamalungelo ngawasebenzisi. Hey uNkulunkulu ngimbone ethola udumo. Kungamane ngife ngibulawe indlala yokuthi angondliwa yibandla kunokuba ngamukela ukondliwa yibandla ebese ngingayi ukushumayela ivangeli. Uthi lesinqumo ngamhlanga isithatha ngezwe ukuthi uNkulunkulu uthi amen. Futhi uNkulunkulu okuyena owandisa inhlwanyelo ngakholwa ukuthi nalomsebenzi engikwenzayo ngingafune enkokhelo ngawo uzoyandisa inhlwanyelo yokushumayela kwami kungekho mali ngenayo. Uthi uma kuqhamuka okuzongiphoqa ukuthi ngijike ngiphinde ngiyamukele le mali hayi sengamane ngife ngoba lokho akuhlambalazi mina kepha kuhlambalaza uNkulunkulu engimnika udumo ngalesinqumo. Ithi lento bazalwane ithi isinqumo osithathile ngokudela izinto ozidelile akube ukuthi ngaphakathi usasithatha leso sinqumo kuyasho nakweni ukuthi uNkulunkulu uyalithola udumo. And uma useke waqala uNkulunkulu wathi uyalithola udumo hayi ungabusashintsha phela ngoba masushintsha okusho ukuthi uNkulunkulu omkhonzayo uNkulunkulu oshintshayo. Asibheke lento ukuthi ithini. Ithi akucabange usahleli la njengoba uhleli lapho yini le owathi ngamhla usindiswa wayidela wathi yabona le ngihlukene nayo. And lento owahlukana nayo yayimhlambalaza kangakanani uNkulunkulu. Uma kungukuthi leyo nto wahlukana nayo sewuyikhokhobela ngale ngasemuva imhlambalaza kangakanani uNkulunkulu. Mhlambe ke asisondeze eduze bazalwane. Yabo lesikhathi lesikhathi samaholiday kuzovalwa izikole abasemsebenzini bayavala. Yabona njengoba kuzovalwa emsebenzini kunomuntu obeplana unyaka wonke eplanela leli holiday ubekhokha nje ngama premiums ngama installments elikhokhela leli holiday. Nini understand into bazalwane? Njengoba nje kade kuphela uNovember ubekhokha ukugcina okusho ukuthi osekusele nje ukuthi apakishe impahla ngosuku lweholiday bagibela ibhanoyi noma bagibela ibhasi baye holiday nabantwana. Amen. Isikhathi leso kukusona bazalwana ayikho wrong leyo nto. I right yakho ubusebenza kanzima unyaka wonke. I right yakho ukuthi ke uyophumula nabantwana bakho akusile iphutha lelo. Empeleni awukweleta umuntu ukuthi umchazele ngalokho. Awuntshontsanga imali yamuntu, imali yakho futhi uyojabulisa umndeni wakho. Angithi bazalwane. Kepha nansi into. Wathi mina ngingumzalwane. Akuyukulamba umuntu eceleni kwami ngikhona ngingumzalwane. Nawu lo mndeni owumakhelwane, hey uswele manje. Hey uswele lo mndeni owumakhelwane uyawubona every day. It's true. Usuyikhokhile imali yakho yeholiday ikhokhile iphelele. Indaba nayi ubusuplanile ukuthi le bonus ezophuma njengoba nje kuqala uDisemba
ngizoyisebenzisa kuzoba iyona imali yokuspenda nabantwana bami le holiday wherever la soya khona. Uswele lo mndeni unayo imali, usuyikhokhile imali yeholiday. As umzalwane uzokwenza njani? Iyini into othi ngiyayisacrifice even today ngiyayidela, ngimnika ngani udumo uzoqhubeka eholidini ucele the very same makhelwane uthi makhelwane ngicela ungikhanyisele njalo ntambama ukuze izigebengu zingangeni la endlini, angene ezokhanyisa azobona ubukhazikhazi abone imibhede emihle ulala phansi kanti and uyakwazi lokho. Kunendaba ebuhlungu uzongifundela undodakazi lento angifundela yona. Uthi uNkulunkulu uyikhumbule lento yokuthi one day uzoma phambi kwami. Usuku lolu ongizohlukanisa ngithi izimvu ngapha on my right, imbuzi ngapha on my left. Angazi mhlambe nini ithathe kancane lento ka left no right. Izimvu kwa right wami, imbuzi kwa left wami. Abesethi ezimvwini zakhe zimvu ngenani nidle ifa lombuso enanimiselwa emaphakadeni ngubaba. Abesethi ezimbuzini naya indaweni ibaleke eniyibekela. Isigebengu esavuma uJesu was on the right. Isigebengu esingamamukela nguJesu was on the left. Uqaphele ukuthi udelile ukuthi ukudelile konke kwakho uzonikeza uNkulunkulu udumo ngoba usumntwana kaNkulunkulu uzithole sewukwa left wenkosi ngezenzo zakho. Ngiyacela ngane yami ungivulela incwadi kaMatthew, uMatthew 25. Ngiyazi ukuthi sijwayele incwadi bazalwane, kepha ngifisa ukuthi siyithathe njenganalokho issue. Awuvule u31 kuya ku46. Ukubheka ukuthi abengeke yini kumnika udumo uNkulunkulu ukukhansela iholiday lakho ebese ubheka lo mndeni oswele. Uyalidinga leli holiday, unayo futhi le mali. Abengeke yini kumnika uNkulunkulu ukulikhansela leli holiday, usuyikhokhile impela le mali uthi kulungile baba, imali yami ngamani ishone kodwa uzolithola idumo ngalomndeni obuzohlala isikhathi esisibiza ngesikakhisimusi bejabula abantu, ujabulile ungajabulile wena ungenalutho. Ngizobanikeza le mali bengizoyispenda eholiday. Awusifundele ngane yami uverse 20 chapter 25 31 to 46. Kanjalo niyazifakazela nina ukuthi ningamadodana abulala abaprofeti, nani gcwalisani isilinganiso sawoyihlo. Zinyoka nzalo yamabululu, niyakubalekela kanjani ukulahlwa kwasesihogweni na? Ngakho ke bhekani, mina ngithuma kini abaprofeti nabahlakaniphileyo nababhali, abanye kubo bayakubulala nibabethe, abanye kubo niyakubabulala nibabethele, abanye niyakubashaya emasinagogeni enu nibaxoshe emizini ngemizi, ukuba kufike phezu kwenu igazi lonke elilungileyo elichithwayo emhlabeni, kusukela egazini lika-Abel olungileyo kuze kube segazini likaZakhariya indodana kaBakhariya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngane ngiyazi ukuthi ana amafoni ukwenza lezi zinto. Ngicabanga ukuthi ngivulele enye incwadi ngane yami. Awungizamele nje ubheke nje kahle uMatthew 25 uqale ku verse 31. Ngicabanga ukuthi yenze lento ehlali yenza kimi.
izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Khona inkosi iza kuthi kwabangakwesokunene sayo, zalini mina elibusisiwe ngubaba, nilifa lombuso eliwulungiseleyo selokhu kubasebenzi. Ngokuba ngangilambile, ngangiphule, ngabonile, nangiphuzisa, ngangimfokazi, nangingilisa, ngihambaze, nangibathisa, ngangigula, nangihamba, ngangisipilongweni neza. 37. Khona bayakuphendula abalungileyo ukuthi Nkosi, sakubona ningulambile, sakupha ukudla, noma womile sakuphuzisa. Awuyibambela kancane. Uyayizwa? Amen. Owenza okuhle lo. Othe ezwe holiday eCape Town, walikhansela selikhokhele waliqeda. Wathi esenayo yonke imali yebonus azoyispenda, wayithatha wayinika umakhelwane onhloswele. Ebese sakwenza nini lokho? Qhubeka ke ngani yami. Sintesis. Ngihambaze nangibathisa. Ngagula nangihamba. Nasipilongweni neza. Khona bayakuphendula abalungileyo ukuthi Nkosi, sakubona ningulambile, sakuphule, noma womile sakuphuzisa na. Sakubona ningumfokazi, sakungenisa, noma uhambaze, sakuphuzisa na. Sakubona ningugula, noma usepilongweni seza kubona. Isiyakuphendula inkosi ukuthi kubo, ngiqinisile ngithini, njengokuba nikwenzile omunye wabafowethu abancane, nikwenzile. Wow, awuyiphoze la ngani yami. Uyabona lo muntu engikhuluma ngaye ongumakhelwane akakholwa, wena uyakholwa. Lo muntu ozomkhanselela your holiday akakholwa, wena uyakholwa. Lo muntu ozothatha le mali okuzoyispenda eholiday akakholwa, wamnika yona, wena uyakholwa. Ngosuku lwenkosi, ngenxa yokuvangela kwakho wenza lezi zinto kade ezibala undodakazi, wayevalelwe wamhambela, wayemwile wamphuzisa, awazange ukuthi wabona inkosi kuwe waseyasindiswa. Usuthi uma ufika phambi kwenkosi, qi nangu yena. Lobu bufakazi ubuzwa for the first time before the Lord. Qhubeka ngani yami. Khona ukuthi kwabasemkhohlo, dedani kimi nabaqalekisiweyo, niye empilweni ophakade, olungiselwe usathane losizana. Yo. Ngokuba Qhubeka ngani yami, qedela. ngokuba ngangilambile, animphangulule, ngabonile, animphuzisanga, ngangumfokazi, animbenisanga, ngahambaze, animbhathisanga, ngigula, ngisepilongweni, animhamba. Uthi umpostoli Paul, ngikudele konke obekukuhle, ngathi ngizokwenza okudumisa inkosi, ngadela amalungelo ami. Mawufika before the Lord, ufika lo muntu wawumsiza ungazi ukuthi kanti uyavangela, wasindiswa. Uma ungayenzanga lento, ithi isihlahla saziwa ngezithelo zaso. Ithi inkosi kungenzeka ukuthi awutheli izithelo ezidlekayo uma uzongayenzi into uNkulunkulu aseyambulile kuwe ukuthi mina uNkulunkulu ngiyakuthuma, mina Kristu ngiyakuthuma, nangu umuntu wami, ebese ungayenzi leyo nto. Uthi hleze ngosuku likaKristu uzithole uhleli kwa left wakhe, athi izimbuzi iyani kuleya ndawo okuyona ibekelwe lapha. La sikhuluma ngeresistance, sikhuluma ngokumgolozela uNkulunkulu. Ngoba uma unomoya ongcwele, ngesikhathi esho lezi zinto athi ungabusayi holiday, ungabusayispenda le mali kuwena, ispende kuyena. Uma kungumoya ongcwele usindisiwe, uzomthobela noma kanjani. Kodwa uma umgolozele waphumelela, ithi it's most likely ukuthi ngosuku likaKristu you'll be sitting on his left nazo zonke imbuzi. What is it? Le ozimisela ukuyidela ukuze uNkulunkulu athole udumo kuwe ngevangeli.
Asifunda uverse 16. Uverse 16 sikule ndawo bazalwane singaphansi kwalesi sihloko sithi ukuvangela akukho ngawe kungumnini wevangeli. Khohlwa ukuthi mina bengizozuzani uthi uzothola luphi udumo umnini wevangeli. Uverse 16 uthi uyabona uma uzizwa ingekho lento yokuzizwa uphoqelekile ukunika uNkulunkulu udumo ngevangeli eyikhathazeka. Uverse 16 usifundisa lona. Khathazeka uma uzizwa ungenayo lento yokuphoqeleka ukuvangela ngendlela uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yakho. Ubona ukuthi uzovangela noma ingayiphi indlela uNkulunkulu angayibekile as long as igainela. Khathazeka. Uverse 16 uthi ngokuba uma ngishumayela ivangeli lokho akuyona into engazikhukhumeza ngayo ngokuba ngimele ukuba ngenze kanjalo. Weyizwa lento le ithi uma ushumayela leli ivangeli wadela lezi zinto ozidelile, hey akungabi khona ukuzikhukhumeza kuwe ngalokho. Uma kuzuzekela umuntu enkosini ngokuvangela kwakho, ungabe sewuyathwala, ungabe sewushaya itrumpet. Nimbona nje lo makhelwane wayengazani noNkulunkulu, ngakhansela izinto zami engangizithanda ngazinika yena, waseyazana nenkosi, imisebenzi yami ngemali yami. Uthi verse 16 uthi ngokuba mangishuma ivangeli lokho akuyona into engazikhukhumeza ngayo, ithi yenza ekusithekeni. Ubaba osezulwini obona okusithekile, obona kusenhlizweni uyakuvuza ngalokho. Bazalwane, ngizoqiniso leli. Kuyathokozisa ukuthi phakathi kwethu sinabo abazalwane abanjalo. Sifise ngathi banganda abazalwane abanjalo. Abazalwane abenza izinto ezimangalisayo ngale ngasemuva. Asibazi nokubazi. Sivele sibone sesibona imisebenzi eyenze. Yazi uzufise nokumbona ukuthi ngifisa nokumbona. Honestly ngaphakathi enhlizweni akukona ukumncoma yena, kepha ukubonga uNkulunkulu ngento ayenzile. Kepha ngokwazi ukuthi ufuna udumo likaNkulunkulu, hey lo mzalwane noma labazalwane bacashisisa. Asibazi ziningi izinto ezenzeka la ngaphakathi ebandleni. Why? Ingoba akuyona into abangazikhukhumeza ngayo. Aqhubeka uverse 16 athi ngokuba kumele ukuba ngenze kanjalo. Lalela ithi lento yabona ukuthi kumele kube kwenze njalo, uthi it's a must. Iyona nto esabizelwa yona abazalwane, iyona nto esabizelwa yona ukuthi masenze imisebenzi kaNkulunkulu enikeza udumo uNkulunkulu singayishaya itrumpet. Kumele kube njalo. Lento ithi uma uyenza lento uthi mawuyenza uthi akukho nje la kuvela khona mina la. Uma kungukuthi kuvela yona uzovela uyiyeke ngoba isamnika uNkulunkulu udumo. Noma ngabe ubuyiboni inhle kodwa ngenxa yokuthi seyinika wena udumo uzoyiyeka until uthola indlela yokuyenza ungabonakali kubonakala uNkulunkulu. Kungasho umuntu oseduze ukuthi sibone uNkulunkulu, uzwe wena ngaphakathi ngiyamuza uNkulunkulu ethi amen. Lo verse lothi ngimele ukuba ngenze kanjalo uthi ayikuyona choice. It's not like ngingazinika udumo today ngingazinika ikusasa, or ngachuza nje ukuthi ngingazinika udumo ngiyachuza. Kufanele kube into oyizwa impoqo ngaphakathi kuwena ukuthi ivangeli engalamukelayo lithi anginikeze yena udumo njalo mina ngibe sekusithekeni ngoba yena uyakubona lokho. Now njengompostoli Paul owabizwa ngani yami ngoba ufunda kahle, ngicela ungivulele again incwadi yezenzo chapter 26.
uchapter 26 encwadini yakhe. Njengompostoli uPawuli, uNkulunkulu ukubizele kunento akubizele yona. Akakubizelanga, ngiyayithanda mangabe sifunda incwadi yaba-SFS sithi uNkulunkulu wasibekela imisebenzi emihle okumele masambe ngayo kuKristu Jesu ngamhlasindiswa ngithi. Ithi leyo nto, leyo msebenzi uNkulunkulu mayekubiza wayekubizele that purpose, and leyo msebenzi iyaphila kuwena ngaphakathi. Uma ingabonakala ayibonakali ngoba uyicindezele, kodwa yona iyaphila. Njengalokhu uNkulunkulu abuza umpostoli Paul, lento ithi ukubizele ukuthi uzofakaza ngayo. Lento ikubizele ukuthi uNkulunkulu uthe ngifuna ukwaziwa umhlaba wonke ngawe. Kodwa abazukwazi abantu abaningi ukuthi nguwe. Mina uNkulunkulu ngiyazi ukuthi nguwe lo. Lento ithi lento yokuzwa lengcindezi yokuthi ngivangele njalo, ngivangele ngingenawo la malungelo, kuzoyizwa iyimthwalo enhlizweni yakho. Uma lo mthwalo uke waphela ezikhathazeka, ukhona umzalwane othi ngiphelelwe imali, ngiyayithanda le nkonzo yokuthi ngiphekele abantu, ngibaphakele badla abantu abaphila emgwaqweni, ebese ngishumayela ivangeli. Aphatheke kabuhlungu ngamhla engenayo imali ngoba uNkulunkulu ubekile enhlizweni yakhe. Ithi lento uma kungukuthi awusenayo lentshisekelo, awusawuzwa lo mthwalo wokuvangela ngale ndlela uNkulunkulu ayibeke kuwe. Ithi mhlambe you are growing cold ekuhambeni kwakho nenkosi. Mhlambe sewuqala ungamlaleli lokwangempela. Ngane ngicela ungifundele izenzo 26, ungiqalele ku verse 16 uphele ku 18. Verse 16. Kepha sukuba unezinyawo zakho, ngokuba ngibonakale kuwe nalokho ukuba ngikuphilise ube isikhonzi nofakazi walokhu ungibona kwakho nawo lokhu engizakuzibonakalisa kuwe ngakho. Ngikhumbule esizweni nakwabezizwe engikuthumela kubo, ukuvula amehlo abo ukuba basuke emnyameni baphendukele kuKhaleli, basuke balingene kuSathane, baphendukele kuNkulunkulu ukuze babulaniswe ukuthethelelwa kwezono nesabelo phakathi kwabagcwelisiweyo ngokukholwa kini. Ithi lento umpostoli Paul ukhuluma, uNkulunkulu uJesu ukhuluma nompostoli Paul emva kokuba ehlangane naye inkosi. Uthe isukuma uma ngenyawo zombili, ngoba ngizokuthuma ukubuye ezizweni uyoshumayela ivangeli. Konke ozokwenza wena ngizokwambula mina kuwena. Ukwambula ngani? Ukwambula ngokuthi ukunika lo mthwalo enhlizweni ukuthi yenze lento. Uthi uyayigolozela, uthi uyathula uNkulunkulu athi yenze lento. Uthi uyayigolozela uyathi ungabi nakho ukuthula ngoba awuzenzeli wena, uyena okhuluma nawe. Uthi uNkulunkulu iyo into engikubizele yona lena. Lento bazalwane ithi uNkulunkulu ukubizele ini evangelini. Lento olobe uyibambile, uyicindezele, ungayenzi, uNkulunkulu athi yenze. Uthi uNkulunkulu yona ndlela leyo engikusebenzisa ngayo ukuvangela ukuze ngizuzele labantu kimi. Awuthi ngiphinde le ncwadi. Uthi uverse sithe izenzo 6, izenzo 26. Ngani yami ayivuleki la, uphinde uyiphinde ngani yami, khona iverse engifisa ulithole lapho, verse 26, chapter 26. Awungiphindele uverse 16. Kepha sukuma ume ngezinyawo zakho, ngokuba ngibonakele kuwe ngalokho ukuba ngikumise ube yisikhonzi nofakazi walokhu kungibona kwakho nowalokhu engiza kuzibonakalisa kuwe ngakho. Ibambe la, ithi ngikubizele lokhu ukuze ube isisebenzi sami, futhi awuzusebenza kumina ngendlela othanda ngayo. Yimi engizozambula ukuthi usebenze kanjani. And uma sengizambulile ngendlela okumele usebenze ngayo, njengoba sengishilo sukuma ngenyawo, uzosukuma ngaleso sikhathi uyenze leyo nto. Uma inkosi ithi sukuma, uthi ngizosukuma kusasa, inkosi ayisekho kusasa ngoba ifuna usukume manje wenze lento athe yenze.
leli gama elithi sukuma ume ngezinyawo, it's an imperative, it's a command. Stand up manje ngikubizela ukuthi wenze lo msebenzi. Angiyazi uwe owazi into inkosi ekade itshela ukuthi yenze ngoba ifuna ukuvangela ngawe. And uyazi kahle lento inkosi ifuna ukuvangela ngawe. Ithi leli verse alifunda ukuthi nginabantu ezweni engibabekile okufanele basindiswe ngalento engithe yenze. Ngesikhathi uthi tomorrow mhlambe labo bantu bazobe bengasekho. Uyophendula ngomphefumulo walabo bantu olahlekile ungayanga ukoshumayela kubona uthunyiwe ngezenzo ngokukhuluma nayinoma yini uNkulunkulu ayibeke ngawe. Asibuka uverse 17 bazalwane. Uverse 17 kuyona into ethi uNkulunkulu akathola udumo lento ayikho ngathi ingaye. Uverse 17 uthi masimfunda ngokuba uma ngikwenza lokho ngokuthanda kwami nginomvuzo. Kodwa uma kungesikho ukuthanda kwami khona kungumsebenzi engiwuphathisiweyo. Now le ithi sihlobo sami lento uma ushumayela yabona ukwenza ngokuthanda kwakho ithi uma ushumayela ngokungenanzuzo kuwena. Uyayizwa lento uthi ngokuba uma ngikwenza lokho ngokuthanda kwami uma ngishumayela ngokungenanzuzo kumina nginomvuzo. Uma kuzisukela kimi ukuthi ngiyalikhansela leli holiday, uma kuzisukela kimi ukuthi imali ebengizoyispenda ngizoyinika lo mndeni owumakhelwane oswele ukuze na uthokoze njengami nginomvuzo. Umbuzo uthi uyini umvuzo? Umvuzo uchaza lapha ku verse 18. Ngani yami kuyona le ncwadi esiyifundayo ngifundela uverse 18. Usiyawuchaza ukuthi nawo umvuzo enginawo ngale nto yokuthi ngenze lokhu uNkulunkulu akubeke kimi enhlizweni nginganankokhelo ngingondliwa ngingenziwa lutho. Nawo umvuzo enginawo ku verse 18. Verse 18. Pho uyini umvuzo wami na? Uyilokhu ukuba nxa ngishumayela ivangeli ngikwenze ukuba ivangeli lingabizi lutho ukuze ngingasebenzisi ilungelo lami enginalo evangelini. Lalela lo ube nelungelo lokondliwa, ube nelungelo lokuthi ivangeli limholele, wakhetha ungaholela. Uthi umvuzo wami ke manje owokuthi ngenze ivangeli litholakale mahala. Ngesikhathi ngikhansela leya holiday, ngesikhathi ngithi leya mali ebengizoyispenda ngiyinika lomzalwa lo muntu ongakholo umakhelwane, uthi ngenze kwalula naye ukuthi amazi lo Kristu abengeke azamazi akayi lapho kushunyelwa khona ivangeli ngoba uzwile ukuthi mawuya lapho kushunyelwa khona ivangeli kuthiwa yiza nokweshumi. Akanakho kweshumi at all. Uzwile ukuthi uma ngabe kuthiwa yiza ebandleni uzongena ngomnyango ebandleni kuthiwa uma sekunikelwa ama 10 rand ngapha abe imali engaka ngapha alithintwa isenti okuyiyona nto anayo. As a result akayi lapho kushunyelwa khona ivangeli. Uhlele ekhaya not because ufisa ukuhlala ekhaya, uhlele ekhaya ngoba uvalelwe izinto ezenzeka ebandleni okuthiwa zenzeka egameni lenkosi kanti zenziwa yithina sizenzela nje. Ebese wena ngenxa yokuthintwa uNkulunkulu othe sukuma wenze lento, wasukuma wayenza lento, wamnika lento, wabesethi kanti lo Jesu ngempela akasiyo lento engiyibona kuleli bandla, akafune imali yami, akafune lutho, uvele wasusa umuntu onakho konke nami ngazibona ngutho kuJesu. Umvuzo ukuthi uhambise ivangeli kwabalidingayo for free base beyasindiswa. Asiphethe bazalwane.
lento ithi thina kunento uNkulunkulu ayilindile ukuthi siyenze. Asingagolozi bazalwane. Asingagolozi ukwenza lezi zinto ngoba sizibona singeke sizuze lutho thina. Kuyingozi bazalwane ungayenzi into ngoba ayizu enhance iprofile yakho. Bazalwane kuyingozi ungayenzi into uNkulunkulu akuthuma yona ngoba izokwenza waziwe. Yenze lento ayikho ngawe inguNkulunkulu. Uthi kulona leli verse uthi lokhu ngikwenza ngenxa yokuthi masufika la uthi uma kungesikho ukuthanda kwami khona kungumsebenzi engiwuphathisiweyo. Uthi uma ngingakwenzi lokhu ngikwenza voluntarily lokukhansela le holiday nginikeze nale mali ebese ngikwenza ngoba iyona ndlela kuphela engenza ngayo. Uthi nalapho ngingaphatheki kabi iyona into engiyibizelweyo. Ngifisa ukunika ibalance ke labazalwane. Sesikhulume kakhulu ngokwenza umsebenzi kaNkuluNkulu ungabheke inzuzo uyeka obekuthandeka kuwe. Kepha la usekhuluma ngokuthi akuzona zonke izikhathi bazalwane akuzona zonke izikhathi la uNkulunkulu ezothi yenza into ungayiboni inzuzo kuwe. Zikhona izikhathi la izothi yenza into uthi sewuyenzile ubona ngazuza lepha la ngokwenza lento. Ubungayilindela inzuzo kodwa uyayibona masoqedile. Asenze isibonelo. Ubone lo muntu edlula uhlubule wamnika ingubo wathi ulambile wamnika ukudla. Awulinde inzuzo kuye. Uyambona uyabuya ngelinye ilanga athi manje mama angazi noma usangikhumbula yini. Ngilo wayedlula la wamupha ingubo. Wangiphakela ngadla. Angazi noma usangikhumbula. Cha ngisakukhumbula ingane yami. Chama akonakele lutho. Kodwa bengithi nje uma kungekubi emehlweni kaMama bengicela ukukulungisela igceke nje for free. Ebese enhlizweni yakho uthi cha ngane yami angizukuvuma lokho. Athi ma wangenzela okuhle. Wawungalindele enkokhelo kimi. Angilindele enkokhelo namanje. Ngicela ungiphe ithuba. Wangibusisa, ngicela unginike ithuba nami ngikubusise. Ngicela ukwenzela igceke. Zikhona izikhathi la uNkulunkulu ezokwandisa khona. Andise kuwe. Yingakho umpostoli Paul ethi mayefika la athi impela noma kungukuthanda kwami khona kungumsebenzi engiwuphathisiweyo. Ngikwenze lokhu ngenza umsebenzi njengalokhu ukuthiwa ngikwenze ngasekugcineni kwase kuvela inzuzo. Kanjalo bazalwane nabashumayelayo beshumayelwa bekhokhelwa abangebefundisi abangabavangeli abangamadikoni uma beshumayela zikhona izikhathi lapho bezokhokhelwa khona. Akusho ukuthi uzonqaba ukukhokhelwa ngoba nakho ufuna uzwe kukhulunywa lento. Zikhona izikhathi lapho bezongakho anganqabi ngoba nakho uthe ngizwe kuthiwa kunomuntu ovalelekayo. uNkulunkulu uzokwenza lokho uma ethanda yena. Ithi kunoma yini esiyenzayo asiyenze sikhumbule intonye bazalwane ukuthi siyisebenzi nje ezingekho worthy for anything. uNkulunkulu wasikhetha wasebenzisa ebini bethu. Akukho lutho oluyispecial ngathi. Wakhetha ebini bakho, wankhetha ebini bami, wakhetha ukusebenzisa ngendlela asebenzisa ngayo. Ngaso sonke isikhathi akuhlale kuphila lokho ukuthi noma uNkulunkulu uyasebenzisa. It's not because we are worthy. It's because yena by his own choice wakhetha ukusebenzisa. Asifunda iverse lokugcina uverse 23. Uthi uverse 23 ngikwenza konke ngenxa yevangeli ukuze nami ngibe nomhlanganyeli kulo. Lento ithi bazalwane mawusufunda leli verse uchazile ngaphambili bekhuluma ngento eyenzile edlulile. Ekhuluma ngento eyenzile edlulile. Uma sefika kuleli verse
akasakhulumi ngento eyenzekile edlulile, ukhuluma ngento ayenzayo manje umpostoli Paul. Uthi ngaba umJuda phakathi kwabaJuda kwabangenamthetho kuyizizwe ngaba ngenjengenamthetho. Uthi kodwa manje la ku verse 23 uthi ngikwenza ngenxa yevangeli ukuze nami ngibe nomhlanganyelo wevangeli. Ithi lento asikwenze continuously ehambeni lwethu lokukholwa manje. Naye mayisefikela uthi ngiyaqhubeka nokwenza lokho engaba yikho before. Ngaba umJuda ongathi ungowomthetho ongesiwomthetho, ngaba njengongowezizwe ngingesiwe owezizwe ongenamthetho, ngaba ngongathi ngibuthakathaka manginabuthakathaka ngaleso sikhathi, kepha manje uma esefika la uthi namanje ngiyakwenza lokhu, ngikwenza konke ngenxa yevangeli. Ithi lento bazalwane, asingabi nabantu abaxoxa history ukuthi ngake ngenza ukuthi noma uNkulunkulu wakwangenzisa ukuthi ayibe impilo yethu ya everyday. Uma lishona ilanga akube nombuzo othi ngimnike ngani uNkulunkulu udumo today. Uma lishona ilanga namhlanje ngingekho la ngithi khona uNkulunkulu ngimnikwe khona udumo, angikhathazeke ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu angizange ngimthathe serious for a minute or for 2 minutes. Ithi lento noma usendaweni eright noma ukho endaweni eright ukungeza uNkulunkulu udumo, ithi uma kungukuthi kubeka impilo yami engozini kulungile, kodwa ngoba uNkulunkulu kufanele lidole ngizomnika lona udumo uNkulunkulu. Ngicela ukuyivala ngale bazalwane. Umpostoli Paul uboshiwe, uyayifunda ekhaya le. Uboshiwe eboshelwe ukushumayela ivangeli. Uthe uma eboshwa bemqulisa icala lamacala akhe, one of the kings ebemqulisa icala ibilazi ivangeli, ibilazi izwi likaNkulunkulu, ibilazi, kepha imqulisa icala kusengathi uquliswa abezwe abangalazi izwi. Uthe uma ngabe sephambi kwayo inkosi, wayesethi inkosi awume kancane, uyakholwa wena ama-prophets? Yathi inkosi yebo ngiyakholwa. Empeleni uthe nje uyakholwa ama-prophets, futhi ngiyazi ukuthi uyakholwa. Yathi inkosi yebo ngiyakholwa. Yathi yikho lokho engikuboshele. Yazi ukuthi inkosi yenze njani? Ithe no ayiyeko lento kaMpostoli Paul. Paul sokubona ngesonto elizayo, ngoba yayi convicted ukuthi lo muntu useqala ungibuze why ungihlulela njengabezwe ube uthi uyakholwa. Uyayizwa sihlobo sami? Why inkosi ungihlulela njengezwe ube uthi uyakholwa? Ungihlulela ngomsebenzi wenkosi engiwenzayo. Ithi uma singakwenzi ukulunga kukaNkulunkulu emsebenzini wethu wokukholwa, asikhohlwe asibona abahlanganyeli evangelini. Uverse 23 usho lokho. Uthi ngikwenza konke ngenxa yevangeli ukuze nami ngibe ngumhlanganyeli kulo. Uma ngingakwenzi uNkulunkulu athi angikwenze, ngingakwenzi ngoba kuze ngenza ngingabukeki kahle kwaba around mina, kuzongenza ngibe acceptable kulabo bantu, anginayo inhlanganyelo ezwini likaNkulunkulu. Noma ningaze nithi haleluya ngime phambi kwenu, kodwa uma nginjalo anginayo inhlanganyelo evangelini. Lento ithini bazalwane? Ithi asilishumayele ivangeli, asilishumayele ivangeli ngezenzo, silishumayele ivangeli even if it costs us, as long as inika uNkulunkulu udumo. Uthi uma esevala umpostoli Paul lapha ku verse 16 ebesimshiye ngamabomu ngasekuqaleni, uthe mayivala uverse 16 usiwa khona wathi wo kimi uma ngingalishumayeli ivangeli. Woe unto you if uNkulunkulu ethe sukuma ngoba ngikumisele ukuthi kusindiswa bezizwe ngawe, ungasukumi uyenze lonto uthi ngizosukuma kusasa. You missed the opportunity yokuthi kusindiswe lo muntu. Wathi kusasa uNkulunkulu ethi manje. Woe unto you if ungalishumayeli ivangeli. Cela sikhuleke. Oh, yeah.